bekusho khona ukuthi kunenkinga kwimoto ngoba imoto ngeke ivele ikhafule uoyela no kunukisa kwa petrol ngaphandle izigcwale kwibooth ngaphandle because bekuvele ukuthi tsa ngenxa yokuthi mina bengidriver 2 minutes ngiyesitolo imoto ngidrive 3 minutes ngiyesitolo ngibuye imoto ibingakhombisi lutho mhla ngidrive-ke ngiya eSpain ngizoze South Africa ngadriver ngiza la that's where imoto yaqala ukushunqa ngaphambili because bengisengidrive distance end yangihlonipha-ke imoto ngaze ngafika la mangifika la kwakhona abantu abangivimbayo abangitshelayo ukuthi imoto ayikho right iyashunqa la ngaphambili ukushunqa kwakhona mina ngangakunakile so ngayishiya imoto ngaya eSpain kanti ngizothola i-call yokuthi inganami ishonelwe ugogo uLady D uthi uphi uphiwe indaba umbuze kuphiwe ngoma kaphiwe mina kathi ngicela sonke sephe screen sisnap Lady D why ungibuza uphiwe nami sokushifta yabo hi I'm having a very rough day futhi angalikhesi usuku lonke angazi umuntu ongangibuza uzongibuzani enye how nali but lamkazi I am having a flipping medul day ngibuya ko-connecta nokukhala nokubonga imoto yami ukuthi ingithwalile leya moto ingithwalile and ngayitshela ukuthi ngicela inginikeze enye imoto enkulu so nje ungangibuza hayi ngeke understate ngichazele ngekarishi noma ibhayisikili ene wesiza angikwazi ukuchazela lengane le incane na 23 ayinayo imoto ayinalo ibhayisikili isebenzisa u-Uber so she will never understand yabo I've owned cars unangake Ochongane na 23 exactly so ingane na 23 ayifuna ukuxambukela ingane na 23 ayihlale lapha igqeve zikiwe ina 23 kodwa unelist yokudliwa so awuphume emotweni ukhomentana ngezinja nezinja msho izinja bengayidayisa u5000 ngoba uyahamba atubhizi lapha uhamba ngento ehamba ngokugisa lokugcina othi uyidayisa ngo3000 makoya usho ngathi sikudonate no3000 ngaphela uthi usungazidayisa imoto yakho oqala ukugcina ngantonsela kanjani ngo3000 ungenawo nawe uzofuna la TikTok ngangidonatela ngento onganayo yabona-ke musa ukhulumela iy'mali zabantu musa nje uze ukhuluma ama-donation ey'mali zabantu yabo ngiyeke mina ngo3000 ngoba imoto ifana nento elahliwe bengitshela ukuthi khipha ngisho amarim nawa ngiwakhiphile emotweni ngoba imoto into etshingiwe injini iyobiza ukudlula imoto so angizukutshelwa mina wena una 23 ilist onayo yamadoda big difference ilist onayo yamadoda akusiyo ilist yey'moto mina nginelist yey'moto esengiyidrivile so-ke wena udliwe wena bangakuthengela mina bengiba kuma-relationship wena ubhizi ufunda okhari una 23 kuthiwa ungawufeyili mina ngina-23 bese nginayo imoto kwakuwu-Mercedes-Benz msunu ufeyile okhari nakhona kuthiwa isport sithi I can't pay for you into uyihawula lapha ku-social media ngase mina ngilotsholiwe ngina-23 ngase ngilotsholiwe ngathengela u-Mercedes-Benz kwaya ngashiya ngquza yenja msunu wenja ngashiya una-23 wena una-23 wena msunu ugibela itaxi ngengizwe ngawe ngiyakunyutha manje ngideshethona umsunu ukhuluma nani ayikhonkothe nje ngale ngixoxe nabantu bami abaziyo ngey'moto esenike nathenga iy'moto esenike nathengelwa ngikaze ngiyithenga imoto ngiyathengelwa imoto although-ke ibisegameni lami ngoba manje kade ngiyosayina amaphepha afanele ngiphinde futhi ngiye ku-traffic.com u-traffic.com usebenza la eFinland ngiyoshintsha ibuyele kulowa muntu phela mina ngifani nani ngidrive imoto engekho emagameni ngeke ngibe nengozi eshisa kanje ngidrive imoto esegameni lendoda uyabo angeke futhi mina ngilokhu ngilana ne-2K umuntu onomsunu osanukile egingi ongakaze aze athengelwe imoto ohleli la usaphantela ukuyothenga imoto mina ngina-23 bese ngithengeliwe imoto ngakhishelwa 100,000 ngalotsholo le-2K ngisho ngakhuluma ngale ukhuluma nabantu bakho phela angithi wena ngiyambona akasakho nkothi
akakhonkoze nabantu bakhe ngale singena thina Bacela bese Themba usejoyela blocker ke mina manje. Cela ngisho Themba ngoba ngaziwa ningathephi. ajola nawe angamthengeli ilutho ukhiphela isibhongo la kuthina mina ngajola nabantu abadala kunami ngaba nama-achievement Ma-achievement wasesemadodeni. ufuna ukuthini bafethu ngifuna ukunikhombisa nansi imali ekuthengwe ngayo imoto yami hambe eGoogle 150 euros baqede nje ukuyikhokhela kwathiwa ngithathe yonke into ngikhipha ama-rims ngoba bazoyitshinga vele